ngicula yeah njengamanje ngiyasebenza ngamabhizinisi yonke le nto le. So ukucula kwakho akaze ukuphazamisa esikoleni? Akaze kungiphazamisa. Uyenza kanjani le nto, incwadi ngapha, imfundo ngapha, umculo ngapha, kwenza kanjani lokho? Nje angazi ngenkathi ngenza u10 bengitshela ukuthi umculo ngizoqhubeka uma ngiqeda ukwenza i-matric. So ngazama ukuthatha kakhulu lokuzini la ngathi ngishone phansi khona kakhulu. So ngase nginaki indaba zesikole then ngithe uma sengiqeda lapho ngihlahla ngathola umsebenzi kwezinye indawo ngaba right ngase ngiqala namanye amabhizinisi ami amancane. Umuntu onothando osemculweni abakhulaza abantu abasha, imuphi umyalezo ongabanikeza wona? Ayikho into ebaluleke ukudlula ukufunda noma ake ngithi ayikho into ebaluleke edlula imfundo. But imfundo is the key of life. So nami ngisho njalo. So kushuthi ukufunda kubalulekile and then-ke bese uyangena kuyagxila into ofuna ukuyenza. Ake sithi sijive sithi thina sidlela impilo ujive nesitifiketi sakhe yabona. Ujabe usebenza yonke into imnandi before udla impilo awuqale ulungise ilokhoza ulungise impilo yakho ukuthi uzowazi ukuyidla kahle. Ungakwazi ukusinika nje ama-lines ambalwa as wena umculi osekhaya akuzwe ngempela ukuthi kuye ngempela lo DJ Star ngempela lo noma nje indoda evele yathi uDJ Star ngempela iyazenzakalisa? Alright. Ngingakuculela. Funa ukuzwa kahle. Sidlela impilo. Hayi awuthina sidlela impilo. Bese yaqhubeka thululaleli siyajive emhlabeni sithi thululaleli thina siyabhenga emhlabeni. Hamba kanjani manje? Awungitshele mfowethu lento yomculo le njengoba uyenza uyibona wena ubhekephi nayo njengoba usayiphusha nje? Yazi umculo mina ngiyacula ngoba ngiyawuthanda, akhona ukuthi mhlawumbe khona la ngikona khona but ngiyaphusha njengoba ngisho nje ngisuka le kude ngizophusha umusic eJozi. Yeah, ngiyaphusha nje kuyofika nje ngizofika nje la ngifika khona but isifiso sami vele ukuthi ngifike le phezulu but kuzoyifikela nje angazi kuzofika nini because kade ngaqala. Manje isupport le eJozini ekhaya la uvela khona ikanjani? Bawuthakasela lo mculo because eJozini nawe yazi kusendawo semakhaya abantu bagxila kakhulu ey'ntweni zamasiko nje. Emakhaya isupport ikhona? Yazi into engithanda kakhulu ukuthi i-support iqala ekhaya. Yeah. Before nje ngize ngala ngiphumele ngaphandle i-support iqala ekhaya. Kunemisakazo ekhona ngasekhaya. Le ngoma nje basikhuluma i-Top 20 iyadlala le. Iyona lena nje esidla impilo. I-Top 20 then nabantu bayithanda ngale ndlela esimanga. Ungayi-check-a lapha kuma-downloads uzothola ukuthi hayi iphusha kakhulu, iyenza kahle kakhulu nabo YouTube yonke le. Umbono wakho nje njengomuntu osemculweni ungathini umbono wakho noma ngithi nje kubazali laba abangasupporti ingane zabo enamakhono esenza umculo noma ngabe into ethizeni but emane ekhona ukuthi umzali uyayivimbela ingane ethi wena ngicela ungayenzi lento gxila esikoleni? Ungathini wakho umbono ukuvula i-page laba bazali abakanjalo? Yazi ikhona lento le eyenzakalayo. Mina umzali wami angibinganayo eduze kodwa-ke nami sengumzali-ke kodwa sumzali kawena ngumzali kwamina. So into eyenzakalayo la mina ngine-studio ngiyayibatshela abantu abaningi ukuthi uyabona umzali mina kabazali abaningi sebengijwayele because ngiyayisiza iy'ngane zabo. Uyabona uma uzoba nekhono ake ngithi nje wena mfethu unekhono uyathanda ukwenza something bese umzali wakho ethi ungayenzi into ukuthi yazi ukuthi ayikho into ebaluleke ukudlula ukwenza into ngothando kunokwenza into ngoba ufuna imali. Okay fine, imali siyayidinga yes but ikhono libaluleke kakhulu umuntu because lento le asoyenza uma usebenza ngothando. Let's say nje ake ngithi nje uyasakaza awunalo uthando. Yazi ukuthi umusakazi uzosakazela nje ukuthi uma ngiholile nje awusena ndaba nokuthi wena isithunzi sakho noma isithunzi somsakazo siya kanjani. Uzosebenzela nje ukuthi wena hayi nje mangiholile ngoba awunalo uthando. Let's say uthisha uzothi wena hayi mangihola nje ku-right ukuthi ziyafunda iy'ngane ngafayila awunandaba wena nje umuholile. So ikhono lomuntu lengane libaluleke kakhulu ukudlula ilokhuza imali. Nguzuphatha indaba enkulu la yama-studios. Bakhona nabaculi abangaphansi kwegama lakho abakhulisayo?
baningi kakhulu DJ MG baningi kakhulu angazi ngabala ngithini baningi kakhulu Mastandi hip hop Snowda Poetry ngicabanga la into abayamazi kakhulu baningi nje usinoke nje ngifeaturele kwenye ingoma ethi ayiwena ukhona nakule ethi le ngoma ngiyeka so nje baningi kakhulu angazi ngabala ngithini okusho ukuthi lolu thando lwakho lomculo uyalisabalalisa nasentsheni yangale ijozini inayo ingene kulomkhakha lo womculo kanje ngale nje kwentsha yasejozini kahle kahle bayasuka nakoTheki nakoGoli so like nje mina ngixhumana kakhulu nabantu kwi-internet nama-social network so koGoli bayasuka bazorecord eThekwini bayasuka bazorecord kumpangeni kuya ngomsebenzi ukuthi wena umsebenzi wakho usuku kanjani okusho ukuthi isitudio sakho basithemba sipowerful ngale ndlela ukuthi abantu befike kuwena njengokuzwa nje lo msebenzi engiwenzayo iwona msebenzi wami lo phansi lejozini lasemdoza khona eMboza akusuka madoda DJ Star wangempela uzuleke ingoma zakhe ezimnandi ngempela bekade-ke sidlala la emsakazweni wakhe Rise FM 87.9 insizwa-ke nekhona lesimanga ngempela khumbula ukuthi maligama nxa-ke ihora lesibili khona-ke itopic esobe sikhuluma ngayo namhlanje kodwa kwamanje sino DJ Star